njoba ngiyila ngiseduze nento engidalelwe into engibhekile kuyona yeah manje akulula ukuthi ngekhaya ngingakaqedi lento efanele ngiyithole futhi into engaze mangifika ukukhuluma kwami ukwaziwa kwami konke okuyikhona khona abantu abazokuthatha serious bakwenza serious jika izinto bayibone bazongibulala angithi bazongibulala for bengibulalela mina shanje ya plazi lokho akungisusa ngoba ngizobe ngikwenza futhi kamdala kodwa nginishoyo ukuthi ukhona umdali wezulu umhlaba mhlawumbe uyintsha mhlawumbe uyigati mhlawumbe uyinkukhu ngithi umdali wezulu umhlaba ufana nami ngoba mina ngiwumuntu ilwane ikhanda umdali wezulu umhlaba kanilweni njoba ngisho ukuthi namanje eBhayibhelini kufika iqiniso ngamanga lazo ilona ke lasithi abantu kakhulu iBhayibheli razo iBhayibheli iqiniso likhona kodwa futhi ngeke uzokwazi ukubona mase ufuna yeah incane liqeqe lesikhathi welcome back to the show mfethu yazi ukuthi wafika la sandoqala I think episode yakho ku episode 2 sandoqala ukushutha la abantu bakuthanda bathi unesiphiwo esithile sokomoya ya ngaba njalo kodwa mina anginayo ishow yeah angazi ukuthi benzakalani kazi kuzobe manje angazi kodwa manje ngiyabheka khona okunye engikutholayo yeah once ngakhuluma nomuntu khona okunye okuyiqhamukelayo yeah uma kuyiqhamukela kufanele ukuthi ngiyafundiseka ngoba manje akusuki yeah ngena nje angikwazi ukuzenzela mina ngokuthanda kwami yabo nje ukuthanda kwami ukucabanga kwami ngikugudwe ngikha akwenzeki mawucabanga yini le kubambile angazi ngisizizwe ngathi ukuthi ngiyathanda kakhulu ukuba kuphe emgwaqeni yes kodwa manje mangithi ngiyabheka no angithandi okwangempela razo ngoba ekhaya ngonile ekhaya sethu uyabulana nami kodwa kazi ukuthi kwenzakalani kodwa ngathi futhi ngiyazi ngoba khona ukufundiseka engakwazi ukuqhamukapi akumina lo hayi akumina yeah so wena kunomoya okhona kuwena ngendlela osho ngayo mhlawumbe okwazi ukubonisa izinto nokwenzeka lezi zinto but iwona futhi lo wenza ukuthi ube la ungayikhaya yindaba ungayikhaya uyosebenzisa lo moya wakho mhlawumbe kungaphuma izinto eziright yabona manje ngibheka leyo razo yami mangithi ngiyilalela mina ngifuna ukugodwa ngekhaya ngithi awungimukele for ekhaya lemoya ngoba manje la mgaqondo phela vela akukho kahle phela emgaqweni ikhethi ngizizwa kabi kaze suke kudalako kaze ngithithele iside ingafana ngabe ngithinta kufanele ngabe ngiyagodwa ngekhaya ekhaya ngizolile razo ekhaya uma nobafaka leya ngithi for ukuvinjela imakhelwane ne yeah ke ngize ngikwazi ukubakha esekhaya ngoba manje umoya oright ngikwazi ukungena kumina ngaphakathi kuzongena imoya engcolile uma nobaba waseqambe kubeka lo yamuzi wafaka ikhonkwane sokuvalela umakhelwane ukuthi engaloyi kwaze kucinisa kuvalela nomdali ukuthi umoya ungangeni ngaphakathi egcikeni wathi nami ke manje ngase ngisuke ngisuku ngihambe ngongena ngaphakathi egcikeni mosi lokho kufanele ngikuthole ngaba ngikuthole njoba ngiyila ngiseduze kwento engidalelwe into engibhekile kuyona yeah manje akulula ukuthi ngekhaya ngingakaqedi lento efanele ngiyithole futhi into enkinga ke angikwazi ukuthi ngivuselele ngihuphe ukuthi ngijahe lapha phambili isenqede mase ngikwazi ngoba into ezifikela yona ezela yona angikwazi ukuthi ngathi ngiyayivuselela kanjalo noma mhlawumbe ngihambe ngiye kwelinye isonto ngibheka akuvumi mangithi ngiyabheka ukuthi leli liphi isonto engalihamba futhi akuvumi alikho awuboni mawucabanga lento le ozoba nayo noma uyilindele noma unayo izokholelaphi yayithi mawucabanga ukuthi okay fine ngilindele lento I can't go ekhaya because ekhaya ngingcolile ikuphi la ucabanga ukuthi lento izokuthatha ikubeke khona izongithatha ngokuthi abantu abaningi bazokwazi ngeqiniso mase beyaphumelela abantu abaningi into enkinga mina ngisengozini ngoba once abantu baziqiniso kuzoba inkinga leyangazi sibiqinile
So mawuthi iqiniso usho ukuthini? Ngoba siphila iningi lethu la emhlabeni siphila ngamanga sonke engafuze ngabe siphila ngawo. Kuzokhona ekuhambeni kwesikhathi kuzoba khona izinto ezizosiphendukela sesisonke. Kuzobe sengingalula ukuthi usibuyele emuva. Bakhona abakwaziyo lokho kodwa bakufihlile. Angazi why. Yes hayi manje. So bekathi manje ikhathi sibhaqabhaqa. Umuntu engekho. Serious. Bakhona ngempela bakufihlile lokho. Angazi bakufihlile. Yeah. Ukholwe uthandazela omunye umuntu. Kanti umthandazela uyazi ukuthi una not ngoba uvela umthandazela ngezilwane zakho futhi asinde for izilwane zakho njengamasithunzi. Izinto ekanjalo. Uzombiza umdali wena umbize ngikuza umbiza ngempela lo muntu lombiza ngokwenhliziyo yakhe ekhona qhama manje. Khona izinto ayisebenzisayo eceleni for ukuthi umuntu ke vele uzothandazela umuntu onjalo vele uthandaza ngamanga vele uzosinda ngoba kwayena uphile emangeni. Amanga aphile emangeni. Iqiniso liphile iqiniso. Akusoze iqiniso laphile emangeni amanga aphile iqiniso. Konke kunendawo yakho. Yeah. Amanga azophila khona emangeni. Iqiniso liphile iqiniso. Njoba siphile emangeni nje konke vele kuzosisebenzela lokho. Kodwa manje inkinga khona la kuzofika khona isikhathi singasakwazi ukuthi sibuyele emuva. Sesibothi ku wrong kodwa sikwenza. Anganami lokho. Kodwa kuqhamuka sekuyiqhamuka. So mawucabanga lemoya le onayo imoya yesintu noma imoya kaNkulunkulu. Yabona ke lapho razo yami ngingayifuna lapho. Anginasho angazi. Yabo. Ngoba khona la khona kuye kwenzeke engazuthi lento ibhanqile izothu. Ngoba ekhaya besebenzisa kakhulukazi isintu. Yeah. Kodwa ubaba besebenzisa umoya besebenzisa amanzi uthandazela for ichibi. Ya yena mina akazi ngimva mina ngize lokwenziwa. Ukwenza lokho kwenziwayo. Yes. Hayi ukuthi khona lokho bengifake ngaphakathi kwiheart yami mhlawumbe ngicabangela ukuthi khona engikwenzayo bengilandela nje lokho bekwenziwe ekhaya. Kuze kube imanje ayikho inkolo engathi ngihambisana nayo noma ngihamba nayo. Kodwa ngiyakholela ukuthi umdali ukhona hayi uNkulunkulu hayi uJesu hayi laba abashiwo ngoba washo wathi ningangibizi ngamagama ngisho akalikhiphanga ika. Kodwa ngineshoyo ukuthi ukhona umdali wezulu nomhlaba mhlawumbe uyinja mhlawumbe uyikati mhlawumbe uyinkukhu ngeke ngithi umdali wezulu nomhlaba ufana nami ngoba mina ngiwumuntu izilwane uyikhanda umdali wezulu nomhlaba azaningi emhlabeni. Indaba mina ngoba ngumuntu oyiqanisa ukuthi umdali wezulu nomhlaba ukhanda umzimba. Mhlawumbe uyintuthwane mhlawumbe ingaba noma yini. Sho. Mawucabanga njengoba uthi ekhaya kungcolile ngenxa yokuthi babezama ukuvikela omakhelwane. Ngikwazi lokho. Yeah. Yeah. Uqhamuka kimi. Yeah. Ngikwazi. Yeah. Ukuthi ekhaya kungcolile. Uqhamuka kumina lokho mangicabanga ukuya ekhaya. Ngoba bengicabanga ukuya ekhaya futhi sengiyabona ukuthi futhi akumina ngedwa sibaningi ngisi. Khona abakhulekayo ngaphakathi emagcekeni umkhuleko wabo bambu ukhethe ukushayeke phansi. Ukhona umehluko kwawubona kade ukhuleka usekhaya noma ukhuleka ula emgwaqeni? Siyabona razo yami ngize ngidlale ngawo. Ekhaya bengakhuleki. Xobo ucabange akuyeki bengakhuleki. Ubungakhuleki. Hayi. Benginake into zami phela. Ngidlalela ama-radio ngiphuzela utshwala. Iyenzele ukwasela ukushila ngigijimisa izintombi yabo ngicufela amabuthi. Enye nje ukuthi mhlawumbe ngithi ngiqhaphaza ngedolo ngikhuleke no. So lento imvuleleke usula manje. Kahle narazi lezi bengizingeyilandela kudala. Izinto eziningi sengiyaqala ngaqala amaphupho aqala enzeka kimi ngaphupha iphupho esinenge ngene endini engivele ngathuka ubona uma uphupha angazi understand uyayibona ukuthi ulele iphupho elenzeka kuwena engathi liyenzeka uyayibona ukuthi uyolala wena
uphinde futhi njengobulele uphuphe ngathi ulele kuyimawa wabona lamaphupho esinengwe ngena phakathi ingwe isukuyamba ngabumva bese lihamba phambili engathi ngizongisa kodwa kufika ngaqala ngayiphupha kwakhona liyathusa la ngivuka ekseni mangicabanga yazi ngakhona iphupho ebelengithusa ngase ngijula ngifuna ngalo thulana yabo base into engayigeza ngageza ukuthi ibese bathola ukuthi nokuthi mina ayizala waxhosa yabo kungenzeka kodwa ngihlambikisela kuze into eningi ibona izinto engigajwala uyibona iphuphe ngiyiwo ngafika phansi kusesikhathi ngifike umhlaba engathi ngifike emhlabeni wami ngedwa yabo izinto ebezenzayo gcina sengisola ukuthi khona lokho la ngona mina ngithi ngiyayifuna ngikuthula la khona engakuthola khona kahle ukuthi khona into eyenzakalayo ngiceda ukukhuleka ngathola umthandazo nokuthi inkosi ngicela ungisize ungipha amandla akho ukulingene ngenze umsebenzi wakho okukuthanda kwakho okukucabanga kwakho ukubona kwakho ngingenzi ukuthanda kwami ukubona kwami ukucabanga kwami kepha mdalo wezulu nomhlaba ngenze okwakho kokwami wena wazi sho manje njengoba mangusho njengamanje noma ngiqeda usho ngizwa ngikhuleka uthi karaso yeah ngaphakathi enhlizweni namangubiza ngoba lo mthandazo lo baningi abawazi kodwa abawubizi iwona mthandazo ke lo namandla arazi usebenzayo ngoba kahle kahle vese efanele wenze okwamdalo hayi okwakho uyena wazi wena usho ukuqala uyazi ngawo wena why wena wacela kodwa manje bazi ziningi lasithe khona kuningi yo so mawukhuleka nayiphi indlela okhuleka ngayo ukhuleka la ngaphandle noma ungena olwandle phela uhlele eduze kolwandle la ngizophatha ukuthi ukungena olwandle uyokhuleka ya angene ngilwandle olwandle liyahlambulula mina ngizizwa mangingene khona ngihlambululeke khona umuntu ongena olwandle ethi uyokhipha isinyama akazi ufike eqhambile ngene ibomvu njoba ngisho mina mangingena olwandle ngiyoyicleana mina ikakasi leqala ngiyajombe lesibili ngina ngaphansi kwakhe ivuke ngobaba wethu sezulwini ngimbiza ubaba wethu sezulwini mase ngiyamenza yarazo nothi ukuthi ngimenzele mhlawumbe ngizokutshela ukuthi ngiyamenza no ngoba ngenzela wena yani ngiyimenza ngempela mina ngisho wena ungabona ngisho ungangabona ngihlangana nawe angikwenzi ukuba ngimcabangele omunye umuntu itembi angicabanga into wrong ngicabanga kodwa noma ngize ngiyazile la ithi wonke umuntu ucabanga ukuthi usikhosini vele uzocabanga uzokwenza into wrong kuyena angendaba nalokho qhubeka ngizenzele into lo munye umuntu ukuthi ucabangani kodwa ngiyakwazi ukusiza omunye umuntu ngimsave khona lokho engithi anginako lokwenziwe ngihlanganise nginako kubafisa kodwa nokuhlukumezeka ke mina kukhona ukurafu yeah yini ekuhlukumeza ubona abafisi ngihlala nabo kodwa futhi ngiyabaxolela bakuhlukumeza ndlela ngempela ikhelesi akes ikhelesi mina razi ngivele ngibeke into yami isinoma kanjani yabo ngoba ngifela ukuhlala nabantu yeah vele bengijontshela kungathi vele kufanelekile bengitshwa angazi understand ngoba ngisho nemali ngiqeda ukwasha umuntu manje ngibeke phansi kungena enye imoto ngishiya phansi la imali ngithina imithiwe ikhelesi uyabuya iseko and uvele ke bengeke beyiyeke yeah and wena awuyena umuntu olwayo wena angikuthanda umsindo ngithanda ngikuthanda umsindo mina razi ngisafuna umsindo uzobe kuba ngumsindo angisayikhuluma into ebhedayo angisayivele ngigxile kwinto ebhedayo angisayivele ngicabanga into ebhedayo ngijule kuyona mhlambe abafethu mabehleli kuyenze mhlambe ukuthi wadlula la imoto umbone ngifice ngihleli ngani angithanda ukuthi nomuntu omanye umuntu uzokhonto ezoyikhuluma futhi ngithethe umqondo wami ngufaka kuyona ngijule ukuthi ngiyathola umsangano yo and why mawucabanga abantu benza lento yokuthakathana because ngizama ucabanga lento ukuthi ugcina manje sekufakwa izinto emakhaya kuthiwa kuqiniswa imizi ngenxa ukuthi abantu bayayithanda lento yokuthi kuyathakathana kuyalandelwana kuphosana imimoya lena abantu bagcina sebecreate imimoya engenasidingo why mawucabanga kwenzeka zonke lezi zinto
indawo abantu bethi abafuna ukuyidlalela bona, bafuna ukwenza into ekuyiyona, bafuna ukwenza kahle ukuze bezosolo kuhle. Bafuna ukubheka omunye umuntu, ngathi ukubheka omunye umuntu uba nomona. Umona wawuvela ukhona kwasekuqaleni njengoba izinto zanikezwe isazi. Mangikhuluma ngesazi ngikhuluma ngomuntu okwazi ukubona ngehlo lenyama nangehlo lomoya. Umuntu ocishe efana nesangoma nje kanje. Wanikeza umdali ipackage le wamnikeza yona ukuthi ayelele ngayo abantu abazophila ngayo, iqiniso abazophila ngayo emhlabeni. Loya muntu luyana ngokuthi umona okhona kwasekuqaleni nathi soselifika iqiniso. Wasevele iqophiji qamamanga ethi laqoshwa umdali namali eqoshwa yena. Kuze ezokukholisela wena umuntu ophila enyameni ukuthi nayi belithi qoshila. Ithi laqoshwa isazi. Kuba lifuna ukudidisa wena umuntu ophilayo. Ungayiboni ungazazi zonke izinto zikaMdali. Ngoba wena umuntu make wazazi zonke izinto zikaMdali. Makuthiwa ufuna ukubhosha emoyeni, ukubhosha emoyeni. Awufuna ungabuchamela bonke amakhanda ukubachamela bonke. Ngoba uzazi zonke izinto zikaMdali. Bheka la umuntu omnyama wazi lezi ezincane izinto zikaMdali. Usekwazi ukudlala ngezulu. Bedlale ngezulu umuntu omnyama. Wathatha isikhova wasiphendula ezakhe. Ngoba esazi ukuthi isikhova esokubukela umdali ebusuku. Base kuthi ukhozi lokubukela umdali emini. Njengoba ulibona ukhozi eqhamuka ngesikhathi. Ukhozi lesinye isilwane samdala esinamandla. Njengoba ulibona liphakathi kwamafu. Libona inhlanzi lapha emanzini. Lisuke phakathi kwamafu liye direct kwinhlanzi emanzini. Isikhova singathi sisepoint ngila. Sizwe ama steps. Ngihamba ngenyathelo. Sisepoint ngila. Ngithi ayibona izinto ukuthi zinamanye amehlo, zinamanye amadlebe okulalela. Izinto zamdala ezinamandla. Umuntu omnyama wazi ngesikhova wasithatha wasiphendula wakhaza. Yikho isazi sakwazi ukuthi sifihlele umuntu izinto ezikhona zikamdala eziphilayo ezizokwazi ukuthi zimphilise ngayo. Yena waswayithatha wayiphendula wazenza ezakhe. Manje likhona lelo qiniso. Kufanele ngiliveze. Kodwa ngiyazazi ukuthi senze. Anginendaba nalokho. Kodwa mina ngizosho. Okuyikhona. Ngoba ngiyabheka kukhona abantu abalazi iqiniso. Once abafuna futhi abantu belazi. Kukhona nabantu abalaziyo bavele bashintsha abaliphendula balenzela ngoba befuna imali bakhohlwa iqiniso. Basebelenzele imali. Abantu abaningi bayashintsha bacanga imicabango ebhedayo. Babulala ingane zabo ngoba befuna imali. Ingokuthi iqiniso alikho. Indaba mina ngangaba nayo imoto ebelethisa ngomhlana kodwa nanja omunye ulingana nami noma ungaphansi kwami unemoto ebelethisa ngomhlana. Qala lapho ukuthi nami ngifuna ukufana naloya. Akusukumona manje. Yaqala umuntu usebulala ingane zakhe ngoba ethanda ukuthola le mali. Ukona kuzoba kuningi amagazi ezingane achithekile. Plus futhi leyo nto akuyiboni ilandeli wakhe. Kukhona abantu abalandela. Ngoba ngishona nombani. Leyo nto leyo uyayazi. Ngokuthi ngeke sibabanjwe labo bantu. Ngeke umuntu uzoyiveza ethi mina. Kodwa abaningi ngoba manje umuntu usukenza for enganeni yakhe. Akangeke ibone ukuthi kahle wenze enganeni yakhe ngoba phela yinto zakhe lezani. Ubani omunye ezoyibheka manje ngabheka oyena. Liningi kakhulu igazi elichithekile lengane. Plus futhi alimile liyaqhubeka. Sure. Okay, from episode yakho le ndala ngifunda ama comment la. Abantu ba comment into eziningi ngizobhala izinto abayishilo then wena bese uyasho ukuthi ucabangani ngale yonto. Khona ubhala ukuthi lana uMakhosi kaNgcobo ubhala ukuthi yakhumbula ukuthi wawuthe kudala wena khona into ekubizele la emgwaqeni. Yamazi bani? uMakhosi Ngcobo. Asenani? Akubhaliwe ukuthi wakubo. Yamazi? Uthi khona into engibizele la uthi wena khona into ekubizela udidwe le yonto. Yini ngempela that's one thing ekubizele la because wathi last time khona into ekubizele la emgwaqeni. Yini le ekubizele la? Into engibizele la ngikaqhubeka into engidalele yona. Ukuthi ngitshela abantu. Yeah. Manje into eyinkinga nginamahloni nini. Ayo nkinga. Yeah. Nginamahloni. Mangathi manje na ikamera khuluma nabantu bayakubuka njengoba ngisho na abantu bayaphendula awuyisho le vari le obizelwe yona manje ngizolalela yini le ocabanga ukuthi wena uthunywe yona
ngeke ngize ngikwazi ukuveza ngoba akaphelile kazi. Ehe. Kuningi okunye kwakhe lokho kade ngiqeda kusho ukuthi kufanele ngiveze iqiniso lezi zinto ezenzakalayo emhlabeni neqiniso kuvele kube sobala njengokuthi nje umuntu ungakhuleki nje futhi ucasulile. Ubaba uthi sezulwini awuvela ube namandla nje unamandla mawumenza ngoba khona la uthi umenze khona mawumenza ngempela khona ukufika kwangempela. Umdali wezweni emhlaba ungamthandi icwezo lodwa lenhliziyo umthanda ingcezu zobusuku. Isikhathi esiningi abantu abaphila emhlabeni bambalwa abamthanda ingcezu zobusuku zenhliziyo baningi icwezo lodwa. Umdali wezweni emhlaba uyamthanda ukukhothisa mina wena kanti ngaphakathi kwenhliziyo yakho ayigcwelanga inhliziyo yakho uthando lwakhe ukuthi uyamthanda suku ungamthandi qamba amanga. Kufana nomuntu osuke uthandana naye ushade naye uhlala naye. Yeah. Irazo asiyeke le ngoba manje zibe ngazi ukuthi irazo ngazo kuningi. Umuntu wesifazana uthandana naye endlini uhlala naye endlini. Yeah. Uyacabanga ukuthi uyagangela. Awuyindaba ungacabanga ngoba wena uyaganga. Hawu ngiyakubuza la. Abantu uyabona lokho basaqala basakufihla. Ukuthi umuntu wesifazana uyakhathala. Umuntu uyirazo umuntu ophothisa njalo ukuthi wesifazana uyakhathala naye. Njenganawe umuntu wesilisa usukukhathala nawe. Xabishi wani we. Ngempela lokho uyakuthuza angisho ukuthi xabalana nabantu beni kodwa iqiniso nawe uyalazi yabo. Omunye umuntu uthe lana ukholo ukuthi wena because na last time wayisho lento ukuthi ekhaya kunemithi awufuni ukuya khona or something. Wait, umbuzo wakhe uthi icomment yakhe uthi wena usola ukuthi wena wabulawa ngokuthi ungalithandi ekhaya khona into eyenziwa kuwena ukuthi ungalithandi ekhaya. That's why you feel ukuthi kumele usuke ekhaya ngenxa ukuthi kuneyinkinga ezilapha. What will you say about that? Angijengoba ecabanga ukube ngabe ngabulawa ngekhaya ngaba angijabule ekhaya makuthi mhlawumbe ukuthi khona la umasenta amancane ngwathwele ngibuyele ekhaya. Ngoba sikhaya bayakwazi lokho ngabe ufakazi. Yeah. Ngibuyele ekhaya nginqunqise ngesiphoqo urazo. Yabo ngiyabuyela ekhaya kodwa manje into inkinga ngithanda. Awuthandi. Kodwa mangithola lo masenta amancane ngwabamba ukuthi maningana ngithatha umthwalo wami ngishona ekhaya. Omunye uthe simthintile le story sakho uthi Linda mfethu kuyeza lokho obekelwe khona. Linda, you are gifted kakhulu. Angazi bisi ya una bangacabanga kanjalo mina kodwa lokho angazi kodwa khonto enzakalayo ukuthi yini iraza angasho nginqamba manje ngoba manje abona mina razo mase sesikhuluma iqiniso mina ngisaselokushini angimina lo kukhona intombazane ihlala ngasekhaya eseke isonto ezayoni njengoba ngigile nje endlini yakhuluma into razo ngayeka ukugxila kuyona ngokuthini konke kuncane esingiphazamisile khona ekhaya yabo. Yathi wena sigo wena kusewena ngathi mina yimina yathi no wena kusewena. Leyo nto le isangijusile manje wena manje nginga ngayicabanga late sengingekho eduze kwayo. Yeah. Yabuza umbuzo bese nami ngiyibona ukuthi ngempela akumina lo ngine show ngiyazazi phela mina. Khona nabanye abangazi yabo. Kumina. Akusewena manje lo. Hayi akumina mina ngiyazazi akumina. Yabona into engikhipha phakathi kolima mina. Omunye uthe kufanele uthole ibandla wena unesiphiwo wacabanga ukuthi mhlawumbe uyezayoni noma ebandleni likanjalo uyinikela khona mhlawumbe umoya wakho uzokwazi ukuconnecta na something. Alikho ngisho lodwa. Alikho ngisho lodwa razo. Bakhona baye bafika kumina bangitshela ukuthi afanele ngizame isonto ukuthi ngikulinye isonto mhlawumbe noma yiliphi. Waze washo nomunye umuntu ongaphilile kahle ekhanda yabo. Kodwa manje uright kodwa manje ngiyambamba usaya ingqondo yakhe ayikho right. Wathi maningi amasonto kufuze ngikhole esontweni. Okwabala nje yazoba maningi. Kodwa ayimangithi ngiyawabheka la ngiyacabanga lokho nje. Manje isikhathi esiningi waye ngaliphi ushona lodwa ngaphakathi kwenhliziyo yami. Mangithi ngiyawabheka ukugcina.
buda kuyazwakala Angisho ukuthi mhlawumbe ngibeka kabi kodwa manje iqiniso ngikhuluma nje kahle. linjani Abantu abasenzi okuyikhona. yini nje le that one thing ocabanga ukuthi isi wrong kakhulu manje siyenzayo Ibulale ingane encane. Nazi ukuthi bayathwala benza. Leyo nto lento eyenzakalayo ngempela kazi. Angikaze ngize ngibone kodwa ngineshock around for sure ngafala manje nafa manje. Angikaze ngize ngibone kodwa leyo nto ila ngaphakathi enhliziyo. Kathi ngiyayazi lento ngiyayazi. Iyanyuka leyo nto. Iyanyuka kazi. Ukunyuka kwayo akuthinte abazali kulimaza izinto eziningi. Khona la ngicela. Imoya yomuntu omnyama njengesidima sakhe. Thina abantu abamnyama bakaZulu sisiphucwa konke esinakho. Ekuhambeni kwesikhathi. Abantu bangabona manje. Uma ngithi ngiyabheka razwa angazi nami. Ukhona ukuzala. Ozuzivelela sesizongana. Angazi kuphi. Mina ngibe sengasekho lapho. Sibe sengasekho. uzobe sengasekho kanjani Elazo mangifika ukukhuluma kwami ukwaziwa kwami konke okuyikhona. Khona abantu abazokuthatha serious. Bakwenze serious. Jika izinto bayibone. Ngoba khona izinto efuthi ngabe sayibona ngamehlo enyama. Kodwa siyibona. Sisithwe ilokungcola sikhona. Bazongibulala abantu. angithi Bazongibulala. For bengibulalela leyo nto. sho nje Ya, yazi lokho akungisusa. Ngoba ngizobe ngibenza kuzobe kamdala. Ukuthi ngiyafasha ukuthi benze. Ngiyakwazi. Akulankinga. Kodwa lokho mawukuthi fanele ngikwenze ngizokwenza. Yona inguarantee ngami. Into ebangenza ngenze leyo nto kazi ayibu. Ayikho into engayenza manje kazi ngikhathele. Ukuthi wena umuntu wena ucabangani mhlambe angindaba nawe mina. Kodwa kuyikhona kuzobe kuyikhona. Njoba ngisho ukuthi namanje eBhayibhelini kufihla iqiniso ngamanga kazi. Ilona ke la sithi abantu kakhulu. iBhayibheli kuyini. kanjani Razo iBhayibheli iqiniso likhona. Kodwa futhi ngeke uzokwazi ukubona mase ufunda iBhayibheli. yeah Incane liyiqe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 
ubani wayikhona lapho izwalo ubani wabhala lo nto ayikho umuntu umazi umdali wezulu kuduze kumdali wezulu sondela ngisho bamnikeza umhlaba nento zawo so umdali wezulu nomhlaba uselangeni kazi akekho kunjalo ngoba ukuyelanga nginikeza mawukuthi uyakhumbula kahle kazi ilanga nedot emnyama phakathi sente yeah angisho ukuthi la kodwa ngizokuneshock run for sure umdali wezulu nomhlaba uselangeni beka ukuphumelela kwakho ukuphumelela kwabantu naloya ya umuntu mayiphumelela razi ukuphumelela ekseni ku6 ngale sikhathi ilanga liphuma njengoba umkhuleko wango-12 o'clock ebusuku ilanga lisuke lisesenta yomhlaba ngaphambili ilanga ngo-6 o'clock ngeliphuma lisuke lisesenta yomhlaba ngemuva lisuke lapho nasekuphuma khona amaditheli umuntu ngamunye okhona emhlabeni kuyenzeka uthole ipackage yakho e-transfer yomdala ingafiki kuwena ngangani wena ungcolile abanye nabantu beyithole ipackage yakho ukuthini bona bashawa umoya bangcolanga angikhulumi ngokungcola nje ilukho sengikhuluma ngokungcola ngokungaphakathi yeah umdala akazwani nendawo engcolile ngokomoya impumelelo yomuntu ingu6 iwash alivilanga la kanti umuntu nje la kanti uyisazi alivilanga umuntu waplana umuntu ngempela rasi yeah umuntu waplana iwash la plana isazi yeah leza ikhathi mawuthi uyayibheka zonke ziyakhuluma ubani u12 u6 uba
u3 u9 u9 yabona imanje i-cross i-cross lapha lesazi iwash eziningi raze ngiyitholayo raza lokukhuluma nomuntu khona ezinye izinto eziqhamukelayo bungazazi njengoba uthi iBhayibheli lifihle iqiniso ngamanga ulu recommend ukuthi abantu baqhubeke balifunde ayi ngokwami bayeza beyifaka iqhubelo kusho nje ngokwami raza kodwa ngingeke ngizenzele umhlaba uphethweni kodwa nje ngokwami ngokuthini kusithi uyabona razo khona izinto utshengisayo zona njengani njengokukhuleka razo umuntu akasoze wathi wakhuleka ecasweni leyo nto uyafundiswa uqala ungena esikoleni kodwa manje lokho awukuboni othi bayafundisa bayusabhekisa othi nje makumele kwi-assembly emsakazweni bame endaweni ephezulu ne afike uqhamuka ujulukile umanzi tank adugijima kodwa uzothi uma ufika esikoleni lengane iqala amaculo beqala ecule ethi awugqume wena nsizwe athi ugijima umuntu ukuthi gesi ngavali ngeke uzugqume razo uzokucabanga kuphela kodwa once ngalesikhathi iculo lizo sekuhlangana silizwe la ngaphakathi kwenhlizweni wena usugcina usugquma usudlula abanye ne mase bethi usishabhala namehlo why ingoba sisuke sebebona ukuthi senigquma nonke ngokulingene senijabule ngokulungile mase bethi fala namehlo lapho nisuke senijabule nithi nusho lo mkhuleko wenu inhlizweni yakho akukho lutho ukhona injabulo kuphela kumdala uya mfethu inhlizweni yakho ngekho kunenjabulo ngoba akakudalanga lesi nepeni ngikuphethe ungidale ngiyimi hayi lezinto zomhlaba shuthi uma uya kuyena fanele uyokhulekile for ukumhlonipha ngoba mdala lo uyakwazi futhi uma uqamba amanga ukhuluma iqiniso mina ungangikhohlisa mina kodwa yena ngeke ukwazi ukukhohlisa kunjalo nje razo lokho uma ukwenza ngokweqiniso khona iqiniso khona amanga razo kodwa bathi bakho igizi uqhamuka kwenzeke fokhulu amanga ke abantu abadala hayi ukuthi umdala bengabe bekhuleka abantu abadala into inkinga ubaba uthi sizolimi bengamenzi bayakhuleka kodwa abayipractice lento abayikhulekayo umkhuleko khona la uthi umenze khona ubaba uthi sezulwini nje amxoleli umuntu akulolu umuntu wabulala umfethu ngeke uvele umxolele kodwa mawuzo umxolela ngokwempela ngosiqinisweni ukuthi umdala uzobonisa impela futhi umxoleli kukhona ozokuthola mina lapha ethi ngixafazeke razi ukuthi baxolele kodwa yabona ngithi ngimukela ufike ukuthi njengoba ngimukele ngokuthi naleli ngikhuluma nawe ke manje razi ngikhulume nabo lapha ngithola ukuthi ngoba ngikhuluma nabo la khona ezokuthola njengoba de kwenzeka izolo khona umuntu ufike lapha nebiphuzela nje ngamtshela ngathi phethu yazi njengoba ngikhuluma nawe ngichazela ngale nto le ngizokukhona ezokuthola ngithola semthamo sahleli ngaphansi ngiyaqhamuka ukuthi wangibiza razi phakathi kwabo wangiphuthuthela abafethu ke razi khona abaziyo ibeze begcina sebebona nama-proof into yenzeka phambi kwabo ngoba bathi sebafethu uzokwenza ukuthi razi ngisukela ngithi yabona abafethu ukuthi masola limangifela abaphezulu 36,000 nangempela kwenzeke simntanga ngoba ngisho uthole 6 blocks ithi bafethu yabona njengoba ngimnani la kuvuma ukuthi ngisebenze njengamanje ngathi ngizothola imali engange 3 blocks manje bafika ngaziphi uyiphethe kanjalo ifoni zazo yiwe esandleni phansi ukhonkolo razi ifoni mayingawala isinandini ngeke uyizwe kodwa razi mayingawala uzoyizwa kwavele kuba ifoni iqeda ukutshela abafethu ngizophatha 1000 kumuntu eyiphethe ngesandla hayi abafethu babekho yabona razi ngazi ukuthi ngelinanga ngakubabiza abafethu basuka babu manje into eyinkinga razi abafethu bayafihla ngoba khona abafethu lento lena esengiyenze nabo ngathi imfacebook ahlala la ngizo excel angithi wena ungazi razi njengoba nawe ubuza nje ngithi bengicela ubuke lento leyenzakalayo la buke kuzokwenzeka ukuthi manje buke kuzokwenzeka ukuthi avele batholova lebona la bengihlala nabo vele bathi ngiyiluminate angiyazi ke lo muntu mina razi ngathi mina manje sithi ngiyiluminate kodwa nisho mina ngibiza ubaba wethu sezulwini umdali wezulu yazi ukuthi
wena lokho okucabangayo khona umuntu obhale la ukuthi ngoba na before washo ukuthi ukucosha imali uthi wena ukucosha uma uthi ucosha imali kusho ukubamba inkunzi manje yabo bawusho lento ngiyahleka la bathi lo muntu uthi bayethi ucosha imali ususeke sephuca umuntu imali yabona razo yami once mangakwenza lokho futhi ngenzani ngitshala ibhece yabona razo yami mawenza okuhle uthola okuhle mawuhlezi ucabanga into enhle izinto ezinhle uyayithola once wafaka into ebhedayo uyicresha yonke lento enhle uyayithola mina razo yami ngenza kahle ngithola okuhle ayikho into engiyenzayo lethi mina ngibamba ingozi mina ngiyiwashela imoto la ngigaraje amathini razo namabhodlela ngihambele ngiyodlalela ngivuke ngigijimisa imoto zabantu njengoba ungifica nje ngiyiwashela nayi material yami hleze ngikubona washo. And then in terms of umshado ke manje mfethu ithine yakho iview khona into okwabonisa yona angisho ukuthi ukushada sengisho ukuthi isetup ngoba abantu wonke umuntu mayikhula uthi ngifuna ukushada one day. What would we say about that? Angikho lapho. Ngicabanga lokho. Why? Dengi angazi angifiki lapho. Razo ngijulile. Razo anginazi isikhathi khona isikhathi sokube ngathi ngiyafunda. Understand? Ngikhulume nami nje ngijule ngijubalale ngikhulume nami nje bethu. Khona umuntu ongathi ngikhuluma naye kodwa mina ngikhuluma naye angazi kanjani Razo. Into esuke ngathi bengathi ngiyicabanga kodwa manje bengathi khona umuntu okhulumayo. Ngibonisane nami ke. Ukuthi lapho sengibheka ukuthi ku wrong noma ku right uma ngisuke ngibonisana nami. Yabona ukuthi yonke lento esuke ngiyithola i right. Asisonke isikhathi yes. So indaba umshado ayikho angicabangi yonke leyo nto. But you understand ukuthi yonke enye into eyenzakalayo that is involved ngoba umuntu oshade naye une influence enkulu empilweni yakho ozoyiphila. So iya connecta somewhere. Khona isikhathi sokuthi ngicabanga lento kwamanje siyashasa isikhathi. Izinto lesayicilini. Seceleni. Sicilini. Ayikho into engicabanga Razo njengento enhle yokwenza kahle yokwenzela lo yamuntu ngoba lo yamuntu uyimina. Ngazi noma ngizwe. Plazi kakhulukazi enye ke mina ingidla engishaya umudla mina siqu sami izingane. Ayixolelane ingane abaxolele ingane. Ingane zibulawa yini umona wabantu. Nazo inkingi lapho. Hayi. Yeah, but Ubungeke ke futhi sibize sikwazi ukuthi sivale kodwa singavala yazi ngani ukukhuleka kokunamandla kuyiqiniso ayamanga ukuyikhohlisa umakhelwane noma useceleni kwakho. Ngoba abantu basuke bekhohlisa omakhelwane noma baseceleni kwakho noma bebona ukuthi hayi mina ungcono yini ngoba lo uyavuka ekutheni igqokile ifomu isonto lakhona ukukholwa. Ukukholwa ungavuka nje uphumele uhambe uyikhulekele egroundini la ngakini noma kephi ungakhuleki kodwa ngaphakathi egcekeni ngoba lo mkhuleko lo uyobhampa phansi ekuphume. Ngoba ngineshow ukuthi imizi nemizi inezikhonkwane zakhona. Mangabe umkhuleko upowerful waye umkhuleko uhluleke ukubreaka zonke lezi ikhonkwane ezifakwe emakhaya kuba ukuthi kuzothi mawungikhuleka zonke lezi zinto expire kuqhama umkhuleko. Inkinga wena Razi iqiniso lisebenza eqinisweni amanga asebenza emangeni. Angithi kini kusuke kuvele kusebenza wona amanga ngoba kunekhonkwane nje. Ayikho ke into ezosebenza ngazo kusebenza iqiniso lapho kuzofanele ukuthi kusebenze wona ngo amanga. Yabona nalokho ukukhuluma kabe ngakwazi qhamuka ngoba ubu. Ake kumise ngokuza lo mbuzo. Yeah. Qhamuka ngoba usubuza umbuzo ukuthi wena Razi mawubuza kanjalo ushuthi ingokuthi kuvele ekhaya kuphilwe emangeni ngoba once kufakwe lezi ayikhulu angazi kusakhule kwila. Yeah. Kuba sithembileli. Sithembelela. Lento ekuthiwa singathi wena sisakushi ngempela lento futhi ngabe asithembeli kiyo. Ekufuze ngabe sithembela kumdala kube besithembele kumdala sifaka ngasikhonkwane lo yamkhuleko mhlawumbe uzoqhamuka kunjalo. Yeah, but khona mhlambe yeah ngathi uyakhuluma. Hayi angikhulumi Razi kodwa bengicela ngempela kubantu kodwa ke konke engayithanda ngifuna umuntu ezuma nesifule ngibuze ngale zinto esikhuluma la
ngaphandle mayiserious engibizele eceleni engibuzeke sikhulumeke yabo futhi ngithanda mezongibuza ezongilalela angakaza ngijaji ngoba engakaza ngiphaphe ngoba abantu bayaphaphelana yabo khona umuntu osokwakubuza ngale osokwa-approach after shoot le episode ya bakhona ngempela ya bakhona befike bathini abaningi bengithi ngifanele ngihambe ngikashembe ngiyoyivuselela lento ngicela inhlanhla manje into evele iqhamuka ifike iqala kumina ngizoyivuselela kanjani into eyifikela yona ngizothi ngiyavuselela kanti sengiyona yona into yeah plus angifuni ukuyibreak angifuni ukuyibreak razo ngoba kuningi razo ngithula kuningi okutholayo so isifiso sakho manje going forward ngalesiphiwo naso yini funa abantu bephumelelanga phela ngisho ngawe mina ngisho ngawe ukuthi you've got this yeah so njengoba uthi abantu bazokubulala ngase bekubulala mawukhumela ndawo nandaba angendaba kube kunendaba ngaba ngikhulumi manje la hayi ukuthi abantu bonke khona labantu abaziyo khona labantu abaziyo razo ngoba labantu abaziyo sihlala nabo siphila nabo bayazi ibona abaqhuma iqiniso kukhona abantu razo yami abatransfera umdala ama package ukuthi bephilisa abantu esinabo la abaphila sebawaphendula bakhanda free indaba zeyimali kanti bayanyuka more for ukuthi bayiphendule leyanto bayikhandise for imali yazo ukuze imali izongena ngalendlela le abacabanga ngayo irong kakhulu leyo bagcina sebengasavezela abantu okuyikhona egcina umuntu esabambelele lapha kanti no kuvele razo yabona imoto masiduma uyakwazi usuyifakela iwindi lakho mhlawumbe edimile kodwa ingaphumanga sidongifale iwindi edimile asanisho yeah izinto kabantu abazenza yonke umuntu ufike isebenzise into kamdali ngokuyikhona mas esifike egcineni mase yayiphendula ayenze ayibamba ukuthi izomukela ne imukele ngani ngamandla amdali ngoba kese uhambisana mase kanti igcine uzoyiphendula uyidali yakho wena lesi sakhe isiphiwo awukazi wacabanga ukuthi ushintshe usenze into ezokufakela imali ngiyazi ukuthi mangenze umsebenzi kamdali ufana noma ngicente iceke ekhaya ngineshow ukuthi ubaba khona into azongipha yona alise mangigolophe endini incline yonke into uyazi khona azongipha khona ngisho noma kuthiwa yini kodwa kukhona ngoba phela ngizobe ngenze kahle noma engangiphanga lutho ukuthi khona lokho azongibekela ngineshow guarantee for sure ukuthi umdala uyazi ngami uyayazi ngicatsha ngomina ukuthi mina ngifuna imoto ngifuna ifoni ngifuna umuzi ngifuna ingane ngifuna ukushada ngifuna ini ngineshow guarantee for sure ukuthi mangenze okwakhe kukhona azongipha khona guarantee ngalokho ngisho noma hayi enyameni ngisho emoyeni ngiyafana lokho angikusho ngoba mhlambe ngiphambi kwecamera akunendaba noma wena uyangizwa noma uyangibona lokho ukuthi kuyikhona ngempela kusuka kumina ngaphakathi noma uyikhona okwakho lokho kusuka kokwakho umuntu noma sengaphathala amanga amanga wabuyiseni mawenza amanga razo awutholi lutho ne mawukhuluma iqiniso awutholi lutho yini ungangiveli ngoba awutholi lutho osuku uzokubona wena ngamehlo kodwa kahle mawukhuluma iqiniso khona ukuthula mawukhuluma amanga awutholi fokho yini ke mina engavelanga ngabele ngakhulu beqiniso ngoba vele mangithola amanga awutholi lutho anyway ngalokho engiqede energy for nathi buti abantu abaningi abaphila emhlabeni abalungile bekukholwa kungishoyo bakholwa ngokukholwa omunye uzothi yini indaba lofanele ukuthi umsaye ngathi ngiphuwa amabhuzi kadizili ngoba phela wazi konke ngizothenga amabhuzi kadizili ukuthi ngiziziyavuka izini ngizongigwazile wangiphuca wena amabhuzi kadizili yikho ke razo yami ngathathwa ngabeka emuva njoba ngisemumva nje ngoba ngibalekile ukuthi ingane yeah angazi
kazi kazi. Khona-ke okunye engafanele sikukhulume la, okunye sekwenzeka ngathuka okwangisusa ngisekhaya. Eyi, kwangithusa kakhulu-ke Razo. Kwenzakalani lapho? Hhayi, ngeke fanele siphume la, yabo. Ezinye izinto nje Razo eziyiqhamuke zingithuse nami. Hayi kanjani? Into engeke izenzeke leyo, angikholwa ukuthi ngenzeka into efana naleyo. Yeah. Ibe kumina futhi ngoba yini abantu bebangaka emhlabeni. Kube wena onaleyo lokhuzi. Alright but ngibonge kakhulu mfethu abantu bebelokho befuna ukukuzwa again. Umuphi usisi loya uma wakwakho lo akashutha naye last time? Khona ngimshiye phezulu. Oh nisazwana naye? Ya. Awuma wengane. Hey. Sazwana. Kuhle mfethu. Uthi Razo hayi. Angicabanga into embi mina Razo. Ukhuleka. Yeah. Hayi ukuthi mhlawumbe ngimphatha kabi mhlawumbe Yeah. waba nenhlanhla. Yeah. Uthi ahlangane nawe. Ya. Waba nenhlanhla. Wena why uthi waba nenhlanhla ongacabanga ukuthi nawe waba nenhlanhla ukuhlangana naye? Ingoba ngenze njengabanye. Oh njengabanye. Angithi sengiyayibona mina akusengiyina Razo. Akusengiyina. Okay. Alright bethi ngiyabonga ne. Awuvalelise kulabantu la basazokumisa futhi ngoba bayakumisa la emgwaqeni. Ubatshela uma behlangana nawe abayenzeni bengenzini. Hayi mfethu angifuna imali yabo. Umuntu mayifuna ukuyibuzela nje mfethu ngayibuzela ngoba lento engimina kuyona eyami yakhe naye. Mina ngumuntu nje ngumuntu ngaye. Naye umuntu nje ngami. Phela. Danke butwa. Danke. Sharp.